Ubaba uyazi yena bengilekeleli bangicela imali ngoba bengicela kuyimali. Uze wathi akahambe ayofuna indaba ukuba wengane usugathele kondla ingane. Uyena obengifuna kakhulu obengithithisa nje imbuza njalo ukuthi uphi kanti lo. Pho baba why uthi awazi ukuthi unomzukulu noma uqonda ukungitshela ukuthi awazi ukuthi umzukulu wakho owakabani? Hayi ilapha impela ngoba phela ngeke uhlale. Nango kubaba wakhe. Hawu. Uqonda ungitshela ukuthi indodana lo wena lokhuzana umkhwenyana wengane yami. Yebo baba. Lo wamxosha sewubaba wena nje umzukulu lo mkhulisa ingane kaShona. Wena Shona ukwenza kanjani into efana le? Angisiyona nje ingane yakho baba. Angisiyona nje ingane yakho mina. Angisiyona ingane yakho njengoba usho nje ukuthi kwaphileka kamnandi sekingekho nami ke ngaphila kahle awungaze ngayitholela isinqanda matha awu. Kwasho ukuthi ke baba awigazi ke ngathi liyafana wena nalawo. Ngabe sengigqibelela phambili ngenza nje sure ukuthi wena nje uzonginakekela igazi lami lelo engalifuni. Kakhulu ithoba ngithanda ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV with myself uMlangeni uMagasela. iBlack Life isivela shaya isigaxa bafethu inilethela a very brand new from the box episode ethi Isonge. So my goodness, first season, first episode. Sikulethela nje live like sazomnandi ngendlela esimangalisi. Wena mawukuthi awasubscribe, please do the right thing. Usubscribe Jomi because now it's gonna go down, I'm telling you. Angasimoshiki isikhathi, I have a lady la eduze kwami uzozisho ukuthi uba wakabani bese yasichazela ukuthi kwisongeso yini asibhalile uba kukhulunywa ngani kwenzakalani uzobe usuyitholela ke nje wena kwakho ukuthi usibukele till iphele i-episode. Sawubona sisunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngumlengeni Magasela njengoba tusizile ngi-introducer. Ngicela uzisho ukuthi uba wena wakabani and then emva kwalokho uzobe ususichazela ukuthi yini indaba usibhalelile kaBlack Life TV. Ukhuluma noNqobile wachiya. Qala ubingelele uthi sanibona ababukeli kuphela. Sanibona ababukeli? Yebo. Okay, yes Nqobile, what's up? Njengoba ngibhalile la kuBlack Life TV, nginenkinga la. Ngathanda nesoka lami nje kusukela ngo-2021 sathandana nje kwamnandi. Kwawukuthi sengiyazigcina ngiyamita. So sasithandana nje kumnandi nesoka lami sithandana nje kukuhle yonke into kukuhle. Kwathi ngo-2022 ngakhulelwa umntwana. So lapho ke sahlukana ukuhlala kweindawo. So sasilokhu sixhumana efonini sixhumana azi ukuthi ngikhulelwe. Sixhumana nje efonini kokuhle. Kwathi sengitetile. Hawu wanyamalala umuntu angisamthola efonini angimazi kwenzakalani. Umntwana una 2 years manje nenyanga. Umuntu lutho inkinga manje ke nginenkinga kababa. Ubaba uyafuna ukwazi ukuthi lo mntana lo enginaye kanti uphi ubaba wakhe ngoba phela selokhu abakhona lutho umntana ubaba umntana ukuvela. Okay wenqo ngiyasiza istory sakho awuqale nje ungihambise kahle la. uGayi uthandana naye nini? Ngithanda naye since 2021. Okay. Ngase ngikhulelwa ke so lokwakhulela awukazi uphinde umbone mkhuluma naye kodwa efonini. Yeah ngaze ngimbone because kwaba ukuthi sahlukana ngeindawo naye wahamba ngomsebenzi. Kwaba ukuthi ke kodwa siyakhuluma efonini njalo, siya WhatsApp, siya video callana konke nje kumnandi. Ubaba uhlalaphi? Ubaba uhlala emakhaya, uhlala nonkosikazi wakhe lo. Wanihlala ndawonye? Mina wangithola vele ngaphandle kumnye umama. Hlala nogogo mina. Sewashada umunye umuntu wesifazane? And your mom, uma wakho? Umama khona usaphila. Usaphila. So uma yena akaza kubuza ukuthi baba wengane kwenzakalani ubaba nje ukuhlela ubaba afuna ukwazi ukuthi le ngane yakaba. Oh my, uma wako phela ngamtshela ngamazisa kwaba ukuthi ke phela uma umuntu ophansi ungakhulumi kakhulu athanda. Agcina kodwa umuntu oyinkinga kakhulu ubaba. Ngaphela uyathetha manje because yonke into engane mawuthi nginenkinga uyena ngihlale ngifonela yena uzicela ngisiza ukuthile nokuthile. So manje uhlala ebuza ukuthi kanti uphi umuntu okuyena okumthwalo wakhe. So ufisa sikusize ngane as Black Life TV ufuna sizama ukumthola ubhuti?
Yebo bengicela ukuthi atholakale ngoba phela nami manje sengikhathele Khona ngifuna yini ukuphendula ukusola ubaba. ukuthi wenza ngamabomu yini ngoba phela igama lesho lithi iso ngeyesu. Usola ngathi wenze ngamabomu. Ayi angazi ngiyasola cause angazi ngempela ngisho angazi. Konke kwakukuhle akukho la ngathi khona Konte wrong or Yeah. kwakukuhle nje konke into sithandana ku right. Yena lo guy umuntu osilsonjani nje? Umuntu ophansi, introvert or extrovert? Unjani? Umuntu nje naye right yabo ngobona mina nje yena Umuntu ozothile. ukahle nje naye uzothile. Kodwa phela ucisha bengcono cause mina ngiphathi kakhulu athanda amahlaya. Kodwa naye alright shembandla ngifuna uqamanga. Ayikho into Uqedile engamsola ngayo. matric wakho? Yebo ngiqedile. Uqede nini? Ngiqede 2021. Oh, okay. Ngifuna ukuthola. So, into soyenza-ke sithandwa sami sizama ukuthi nethimba zama ukuthola uGuy, yabo? And mesimthola uGuy sizwe ukuthi ngempela kwenzakalani. Mhlawumbe singagcina sitholile ukuthi ngempela lento ayenzayo yenza ngamabomu akayenzi ngamabomu. Mina umlami Magasela into engizozama ukuyenza ngizama ukuthola ithimba yabo. Simomele ngaqhamuka nje afike la achazele ukuthi yini izathu sokuthi enze lento ongazizwa kanjani noma ngabe siyini. Yini ofuna i-outcome mhlawumbe uyilindele kuyena. Ngingajabula kakhulu uma ukuthi Usufuna nje uyatholakala. ukubona. Achaze naye side like ukuthi kwenzakalani uzanyamalala sonke lesikhathi. So ulindele noma yini from him. Usho. I'm sure. Methi yena ushadile owayenomunye unkosikazi still right ngalokho. Yo. Ngizama ukuthi ngikulungiselele yabo because izinto ezikanje ziyenzeka. Wena uzohlala la uthi ufuna uGuy, uGuy vela aqhamuka uthi hayi ngiyaxolisa ngangiganile nganginenkosikazi mina and then this dead. So ngifuna ukuzwa from you but ekugcineni sifuna ukwanelisa ubaba athole ukwazi ukuthi ingane yakaba isibongo. Am I correct? Ew. Thank you so much. Njoba izwela ke mbukelo Black Life TV usisi unqowe ebhalile udaba lakho ukuthi unenkinga wathola uGuy bathandana uGuy wathi mesekhulelwe hayi azange aphinda akwazi ukuthi ambone physical kodwa babe busy bekhuluma efonini emthembisa nje izinto umuntu ezomona emva kwalokho kuzola ingane aphindanga mthola so ufisa nje ngeBlack Life TV ukuthi sizama ukumthola lo Guy ufuna ukwazi ukuthi yini ngempela yamenza usavela amshiye ngisho semithi ipho esenengane yakhe mina ke umlangeni Magasela niyazi what I always do ukuthi ngivele ngithi Thimba anizama ukumthola uGuy sibone ukuthi sihlanganisa kanjani usisugcina zile kwini ukuthi kwenzakalani ukuze uGuy amshiye asimlandi. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi iso ngeso kahle lolu hlelo lusha nje kahle anikazi nginazi nalizwe nani ngaphambilini bekuthi umlandeli ngempela weBlack Life TV na kanjani uyazi ukuthi kuyaqala ngqa ukuthi kube nohlelo olukanjalo sesibuka check ama emails wethu sabuka ukuthi okay abantu ababhalile ama shows esinawo lento abayibhalelile ayingeni inhlobo kuwona so sasesithi okungcono asivele siyenze nje le show cause kunabantu abalimele enhlizweni baphukile imoya ngenxa yabantu abaphilisana nabo uthola ukuthi kuzohethwana and umuntu amhethe umuntu anganaki ukuthi umhethile abantu ke singabantu asifani khona umuntu okwazi uaccept ukuthi okay ungonile ngiyaxola asidlulise asibuke ukuthi kuzokwenzakalani ekhaya nesikhathi bese kuba khona abanye abathi yes ngiyaliza iBhayibheli lithi akubuyisele okubi ngokubi kodwa mina ngifuna ukumzwisa lento angizwise yona so kahle le show nje ihamba kanjalo because abantu abaningi ababhodlile inhliziyo ezibhlungu baze bayithola sebehetha abanye abantu abangahlangani nokuthi bafa enhlizweni ngenxa yani so akusola mhla ka5 kuyela umhla ka20 kune special lapha ka Black Life Pharmacy ngithunyiwe ukuthi nginikhumbuze ukuthi na kanjani uma ka Enzo bayazi nabo ukuthi ngumhla ka5 kuyale suke sibhekene nabo nje isikakhulukazi abantu besifazane abazele kodwa ke nabangazele nabo abangenazi ingane kodwa uthola ukuthi bakuma relationships nabo futhi bazosizakala if uyabona ukuthi relationship yakho nomuntu wakhe yagoba ishona phansi ungcede usukhalala ephansi sizokusiza kodwa ke okubalekile njengamanje njengoba ke sicele ubhuti ukuthi akasondele nganeni I hope nike nabona ke uMagasela umlangeni kade ekhulumisana nosisi so usisi uyena obhalile ku show unqo igama lakhe owakachiya so uyena kusithumile ukuthi asilande umfowethu ukuze sikhulumisane nje kahle naye kabanzi sisole ukuthi kanti kuphi inkinga so ke asike size singabe kuzokwenzakalani sobona kunjani Sawubona sisi. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngisuke ngamemeza igama elithi Ngqochiya.
ngakubona angisho ukubona ukuthi mawubhenga la uyakwazi ukubona into eyenza ngala nangala ngibona indlela oshutha ngayo ekhanda ukuthi iyona ke lento esikubizela yona uyaphila Yebo ngasho ukuthi uyaphila njalo. ngiyaphila nami ngicela nje usithatha usibeke ngawe ukuthi ubani wakwabani usuka kuphi nendawo singakafiki nje ekuthenini ungqochiya uthi asicelele ini sicela ukwazi nje ngawe. Mina nguShon waKwaNdlovu. Okay. Ngisukela khona kwaMashu. Ukhulela kaMashu vele? Yebo ngikhulele khona kaMashu. Kodwa ngezinye igama ezenzakalile ngike ngasuka kaMashu. Ngahlala kwenye indawo ngoba ngangihlala nomuntu owayengangizali bese. Okay. Yebo. So kulapho-ke ila ngafika khona nala kaMashu and ngakwazi ukuthi ngihlangane nayo-ke le ntokazi lo usuyibiza ngegama. Yes. Ngingekho sure ukuthi imayelana nani ngoba phela kuyimanje ngoba ungibona ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi ngempela imayelana nani. Okay. Ngicela angifuni uze ngikhohlwa ngazi soloko ngabeletha indlela ingqondo yami ehamba ngakhona ayisafani ngangikwazi ukukhumbula kudala izinto ngokulandelana kwazi kodwa manje ngiye ngikhohlwe into inyamalale nje manje emqondweni wami kade ikhona ngizokuchazela ukuthi kumayelana nani but ngicela ungichazele nami ukuthi ubalo ohlala naye othi akakuzali. So kwenzeka into ukuthi umama ongizalayo wahlangana nobhuti. Okay. Kwasho ukuthi kuzoba i-stepfather sami. Okay. Yebo wakwazi ukuthi ekhiphe lokho akakhiphayo ke ekhaya. Yebo ebike. Hayi kuhlaliswane nje kokuqala kube kuhle kuhlaliswane. Mawuthi wakhipha akukhipha kwabiwa mhlambe wacela noma wacela yebo. Akacacanga. Cha. Okay. So mekenzeka kanjalo akufikanga to that extent. Into eyenzakala ukuthi kuleyo process leyo ukuthi ekhiphe izinto eyobika ekhaya uma wathola ingane yokuqala. Okay. Yeah. And then ke wahlawula futhi nakhona wathola esibili. So kulesibili sezizinto bese ngibona nakhona nasendlini ukuthi angisahlalisekile kahle. Okay. Yabo izinto zokuthi nje ngivuswe ekseni ngo5 ngivuswe ekseni so ngihambe ngiyocenta ngaphandle ngingayi-understand lonto ukuthi why. Okay. Mengibuya ntambama sekumele ukuthi mina ngipick up izinto engamele ukuthi ngizenze ngiyanqena ukuthi ngidalule kwamanje la. Okay, ayikho inkinga. So kwaze kwafika to a point ukuthi ngika grade 12 sengiyaceda. Mengiqeda ngibhala ama-exam kwabe yilona kusuku leli ukuthi uyangixosha endlini. Ubaba uyangixosha stepfather. Yeah. Okay. Uyangixosha endlini and ngeshwa uma angazi naye ukuthi ngobani kodwa ke wavuma ipower wayenganayo ngasho kanjalo. Okay. Mengibuka ipower enganayo. So njobe kuxosha nje ukuxosha kabani ubaba osukile lapha wazohlala ekhaya la kama noma uma owasuka ekhaya la ezalwa khona waya kwenzakalani? Wathenga umuzi. Oh okay. Yebo wathenga umuzi walahlekelwa umsebenzi ubaba. Okay. Yebo sengizomu respect walahlekelwa umsebenzi. Kwasho ukuthi ke njoba eselahlekelwa umsebenzi aphuma imali wathenga umuzi waba right wasingenisa naye. Okay. So wayehleze banaleyo nto ukuthi mecikekile noma ephuzile kakhulu elokho eba ne violence kakhulu. Okay mhlambe ngenze uswayimshaya uma into kanjalo ngangizizwa on the other room. Okay wawuzumsindo. Ngangizwa umsindo. Okay. Yabo. So into kanjalo wagcina esengikhiphile nje ebusuku ngo9 ethi ebuyile. Ngithi sesengijwayela ngithi lento ngathathi awuthi ngisheshe ngilale ukuze mhlawumbe uzokhohlwa endlule.
Okay. Wangixosha-ke ngahamba ngohlala-ke emgaqweni-ke 6 months khona-ke. Emgaqweni. Yebo, ngakwazi ukuthi ngihlale Liphi emgaqweni. ikhaya leli uma ayehlala kulona engakahlali la kwathi ngakhona ubaba? Imumva. Imumva eish, Kuyambula kuyembeso nakhona. yebo ma, ngoba into zo-family house kanjena Okay. zabanga yabo. So yebo ngahamba-ke bese ngaba nenhlanhla, ngaba nomngane okwazile ukuthi engingenise noma wakhe bengihlalise kahle. Bese-ke yebo, hhayi kuhamba kahle bese-ke ngahlangana nayo-ke intokazi le. Ish. So uhlala emgaqweni kuleso sikhathi nyana nje othi usasingu 6 months. Uma kodwa wayeza zokubheka akuphathele nje ukudla izinto nje mhlambe ingubo noma ngabe kuthiwa ke emgaqweni vela awukho wardrobe. Kwenzakalani yini into uma ayisukumela phezulu umntwana wakhe exoshiwe, umntwana avundla kuye exoshiwe, ehlala lapha emgaqweni, amakhazi ephelela kuyena, ilanga liphelela kuyena, lize lishonele kuyena. Wayenzani njengomama? Eyi sisi wami, leyo ngingasho ukuthi phela-ke wayengi-check-a-ke phela njengomama, kodwa njengomama ngokusho. Okay. Yebo, kodwa nje lutho cha. Sure. So-ke usuhlangana kanjani-ke noNgqo? Sisi. Yes. Ngihlalile kamngani wami, mesihlala kamngani wami, sakwazi ukuthi sihlanganisele izinto ey'ncane nathi, sihlanganise lapha etawuni, sithenge i-fabric, yabo, Okay. sithande ibhizinisi lami. Kwasho ukuthi uzohlangana naye-ke, and isona isibongo mengithi ngiyamlandelelela futhi usisi khona engikutholile. Engibona ukuthi yebo, khona engikutholile ekubona ukuthi kungibhenefithile ngapha, khona into eyisusile ngaphakathi kumina. Yebo. Ngilalela. So usisi lo asihlobene, Yes. kodwa-ke uzalo uyena lo baba lo wangixosha. Ukuthola kanjani lokho? Mina usisi siyakwazi ukuthi ekhulume. Angithandi ukukhuluma kakhulu mina, ngiyamyekela umuntu ukuthi edalule. So ngohamba kwesikhathi kwakumele ukuthi phela ngize ngimtshele ukuthi okay, sengiyathanda ukuthi mhlawumbe ngize ngaziwe kini, yabo, ungabi Okay. into ngaziwa. Angitshela-ke isibongo ukuthi hhayi ubaba umuntu onje ubani, angibonisa ne-picture bese ngabona ukuthi oh hhayi okay, uyena. Yes. Ngathi hhayi, athi sasengiqhubeka-ke sengifaka amandla kakhulu. Okay. Yebo. Mhlampe yini eyenza ukuthi ubaba esehlala noma kodwa wena uwumntwana kama ungabazi abantwana bababa angafikanga nabo la? Nanoma kuthiwa nani ngekho egcekeni elilodwa, but ubaba wayefihlile, wafihla yini ukuthi unezinye iy'ngane? Noma mhlambe wawazi ukuthi wawukuzwe ngandlebenye ukuthi unabo abanye abantwana kodwa kuyikona ukuthi abavakashi la? Yebo, ngangizwa ngoba behlala kwami amanye ama-section. Oh, okay. Ngangizwa ukuthi yebo, hhayi yena unayo ingane kanje ukuthi angikaze ngihlangane naye. Oh, imhlaba mncane. Umhlaba mncane, Umhlaba mncane. iyona into eyangijabulisayo sisi wami ukuthi umhlaba mncane and izinto zenzeka. Yo. Angikho proud ukuthi ngithukile ukuthi usisi useze wanibiza lana and kuzomele ukuthi izivele kanje lento. So waqinisa-ke yaqala-ke i-relationship. Yebo. Mhlambe-ke wena uza ngokuthi inhliziyo inelukuluku iyabila. Ufuna ukwenza lento, uhlose ukwenza lokhuya. Kodwa noma ukwenza lokho ohamba ngakho kulo geli lo, alivukanga yini uthando? Ngoba sometimes uthola ukuthi umuntu hayi ufuna ukudlula nje, kanti uzovela kuphathe kahle ngale ndlela ukuthi hayi bo, uzubona ukuthi hayi bo, ngiyazinza mina la. Angisahambi-ke manje, ngiya-unpack iy'mpahla, ngifaka wardrobe, ngihleli la, I'm not going anywhere. Anyway, ngiyakuzwa lokho, yebo.
Uthando yebo into ongayijuzeli iyadevelop. Nomuntu omthandayo uyakwazi ukuthi umbulale. Okay. Angithi? So uthando yebo ngalithatha ngalibeka eceleni. Okay. Angangazwisi yena ubuhlungu kodwa ngangifuna ukuzwisa lo muntu wamletha la emhlabeni. Ish. Ubuhlungu. But awucabanganga ukuthi ugirl ku-wrong if esefela icala lababa. Yeah, vele bayasho ukuthi icala lo baba liwela kuthini. But why ungamzwelanga yena-ke ngoba akahlangani and wayengekho yena uXoshwa. Inkinga ukuthi nami ngifela izono zama wami ngangahlangani. Oh yes. Unayo uma wena i-decision ukuthi emnyeke eqhubeke nami. So bayenza i-decision nami-ke. Uma khona la esebenza khona noma wayelinda ubaba sonke isikhathi. At the moment, at that time, wengasebenzi at that time. So wayehlezi elinda ubaba. Okay. Yo. So-ke kwi-relationship nenza zonke izinto ezenziwa abantu abathandanayo nongqo ngaleso sikhathi. Kwase kwenzakalani-ke okulandelayo? Ungqo ngagcina sekuyisikhathi ngagcina ukukhuluma naye. Sekuyisikhathi ngempela ukugcina ukukhuluma naye ngoba ngingasho ukuthi lokho Usakwatile? Yebo mama. Ngiyakubona ukwazi ukukhuluma. Yebo Ngicela mama. wehlise umoya ngiyakucela bantu because ngiyafisa ukwazi ukuthi kwenzekeni. Nkosi yami. Ungqo akusiyona umuntu omubi kodwa akusiyona umuntu futhi engithi ngimisele empilweni. Okay. Yebo ma. Ngakwenza ukwenzayo. Uthando-ke lo shoyo angazi ukuthi lalukhona yini noma kwakuyinhloso yayilento engifuna ukuyenza. And umfana mase efuna ukuyenza into uyayenza. Mhlambe-ke anibanga yini nomntwana nje naye ungqo akuqondananga noma vele wena wawungafuni ukuthi ushiye imbewu yakho kuyena? Oh cha kwakuyinhloso. Oh. Oh no. Oh no siswami ngathi angizwanga from the start. Yebo kwakuyinhloso. Inhloso yami kwakuthi ngishiye imbewu noma izimbewu. Mekuthi it's possible ogatsha noma ama-2 noma ama-triplets. Yebo aphuma kumina la azondlo yena. Wow. Iyona yebo iyona inhloso mekuyiyona leyo. Mhlambe-ke indlela ekwenzeka ngayo izinto kuwena uthola ukuthi khona umuntu oqondene nalesi simo ekhaya okungenzeka ukuthi ubuka le video njengamanje. Ungafisa nje ukuthini kuyena kulo ogiliwe hayi lo ogilile? Ungafisa ukuthini nje kuyena? Sesaqala ukukhuluma wathi awukho proud ngento owayenza. So ungafisa ukuthini kulowo muntu lo uthola ukuthi uyagowa njengamanje and ufisa ukwenza into ebuhlungu nentembi ngenxa yobuhlungu benhliziyo naye ehethekile abantu abamhetha? Usho usisi. No, sengishela umuntu okungenzeka ukuthi uyayibuka ivideo ekhaya and naye uthola ukuthi isimo sakhe siqondene ngqo nesakho sicishe sifana. Uhlukunyeziwe and ufuna naye ukuhlukumeza aphindisele okubi. Hayi cha angiyipromote lo njengoba ngisho ukuthi angikho proud. Kwakudinwa kwakuthi ngeke ngithi futhi ngangisamncane kakhulu kodwa ingqondo engaka develop to ukuthi ngenze ama decisions are straightforward because manje njengoba ngithi ngangifuna ukuzwisa yena ubuhlungu. Yebo iqiniso lelo kodwa sengilethe ngisho umphefumulo. Yes, ongenacala and akahlangani. Nayo usisi la eceleni ngimthwala isimthwalo angahlangani nayo. So yebo ngasho ukuthi hayi ukuxolelana kuyasiza ukuxolelana nokukhuluma kuze ukwazi ukuthola izinto ekanje ukhulume nabantu kanje kuze uzokwazi ukuthi mawubhodla
ngisho uphuma ngaphandle at least i-weight khona into ephumile kuwena. Yes. Then uthi ibeke ngaphakathi wenze okubi. So I don't recommend ukuthi umuntu or encourage ukuthi yenze okubi. No, ngiyakuzwa. So ke uNgqo ubhalile kuhlelo ngesimanga sokuthi akekho right, aka understand ukuthi ufelane, akazi lutho. So wasecela ukuthi uyacela ukuthi simhlanganise nawe ukuze mhlambe kuzoba lula akwazi ukubuza ngokukhulu ukukhuleka ningekho noba u2 kuphela. So ngiyacela nje sivele sisondele ngakubona mhlambe mengakhulunile lento iqedwe mhlambe asazi mhlambe ngasekuseni seni right nonke. Ngicela ungivumele sami sekubona. Ukhona la. Yes ukhona. Uhamba yedwa. Yes uhamba yedwa. Yo. Ngicela ukuphendula kanjalo kwamanje. Yebo hayi. Singahamba. Umbuke lapha ekhaya niyazi ke nani ukuthi angihambi ngedwa ngihamba nomlangeni uMagasela. Njengamanje sibangise khona siyobona ukuthi ingabe sizogcina siphethe ngani. Asibabona. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla. Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esishasha brand new from the box la isisho khona sithi isongeso. Njengoba sekubonile ukuthi nayi sike ngakaba noingxoxo with uNgqo la eduze kwami ngichazela udaba lakho ukuthi hayibo khona isigameko esake senzeka kanje. Bese ngithi Black Life TV team angisebenzi ngedwa, I'm with my girl uma sisindlela eduze kwami udla ngamandla ezulu. Usifuza sawubona njani? Sawubona kanjani? It's so good to work with you bro. Ngiyabonga kakhulu ngiyajabula nami yazi. Nami ngiyajabula mfethu. Anyways nazi itori. Yes. Isigaxa la uNgqo ngibhalela udaba uyachaza mfethu ngendlela yakhe and then mase ngiyiphosa kweni inhlelo kuhambe kanjani? I-body language ayiqamba manga. Ngeke iqamba manga i-body language. Isho kanje? Yes. So indlela abekhuluma ngakhona bengibona ukuthi lento le noma ngabe kuthiwa sikhuluma manje. Isamhetha ngendlela ayikade imhethe ngayo ekuqaleni. Isho kanje? Yes, and ngiyamthunuka. Bengimthunuka the time kade sikhuluma ngiyabona ukuthi ngivusa nezinto okungenzeka ukuthi ubesezwa inyathela wadlula kuzona. Waphola ngale ndlela ayiphola ngayo kodwa ngibone ngathi kuvuka kabusha because bengeke ngikhulume naye athule nje isikhathi eside engangiphendula ubone ukuthi ingqondo iyaphindana kuningi. Akwazi ngisho nayo ukuthi uyabona ukuthi kuningi akwazi ngisho nayo ukuthi aqale kuphi agcine kuphi. So singaqhubeki nje kakhulu ngiyafisa wazi ukuthi i-counseling bayidinga noma bekuthiwa abayiceli bona kodwa ngicela sibafuke because yes kushubile. So ke ngike the time kade ngikhulumisana naye ungivezelile ukuthi uNgqo chiya uyamazi. Oh okay. And waqhaza ukuthi bahlangana kanjani. But la ngiduka khona ngithe sengibuza egcineni ukuthi uthini ngomuntu othola ukuthi usekhaya ubukela le video le and ubhekene nesimo esicishe sifane nesakhe. Okay yeah, correct. Wangiphendula ngale ndlela ukuthi uyazibona ukuthi urong ngokubuyisele kubi ngokubi but inhliziyo yaphakela. Hayi inhliziyo. So mina ngicela nje uqondana vele nawe ngoba engakakubona uyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyakwamukela kuhlelo. Mana ke uhlangane kanjani no Sean? uShona ngahlala naye kwaku 2021. Okay. Sathana naye njengomuntu ayengishela ngamqoma-ke nami ngachameka ngibona indoda sathandana nje kwakuhle. Okay. Wayesethi mhlambe mawuqoma umuntu wena uyazixaka yini ngokuthi uzalo mabani ubani babo wakhe uthini umlando wemumva la ezaleka khona noma awubuzanga nje izinto eziningi wena wabona indoda wathi okay ngiyayigibela ke le bus mina and siyahamba nje kahle. Ayi ngambuza isibongo kwawusho ukuthi-ke phela wangitshela isibongo sakhe kodwa-ke akaze asisho isibongo sababa wakhe wasisho isibongo samama.
njengoba nami Okay. nje ngisebenzisela isibongo samama. Mhlambe Anganambuzo okuningi kakhulu. awukaze nje ubuze ukuthi mhlambe umama ushadile yini, ushade kanjani, kwenzakalani? Ayi, angazi. Okay. Mhlambe ikhona into ongafisa ukuyazi? Ya, Shona, unjani? Ngiyabheka njalo. Umuhle yezwa, ukusebenza. Nami ungangididisa kodwa-ke iy'gameko zakho bro. But mina angizazi uyixoxele dlangamandla la eceleni. Ngifuna ukukhuluma ngingikuze ngongqo. Ya understand. Ungqo ngichazelile ukuthi nahlangana najola umjolo kwamnandi impela wamphatha kahle emva kwalokho wavela wamghost girl. Hayi. Washaya khona. Ashaya ikhona nje ngempela bro. Yangakufanela-ke leyo nto. Ukushaya ikhona cha engayibeki kanjalo. Intokazi yonayo ngangayimisele ukuthi ngizise ubuhlungu. Okay. Kodwa ngeke ngithi kokuphoqelekile futhi kodwa kwakunezimo engihlangabezene nazo ekuqaleni kwasho ukuthi mefika empilweni yami wahlangana nalomuntu awuthi ngithi usisi wangitshela ibongo wangitshela ukuthi uphuma kuphi nendawo nana ila ngabona khona mina ukuthi ngiqhubeke nalento ukuthi sithandane. Okay. Uthando ngingasho ukuthi lalungekho. Usisi akenzanga lutho Angikuzwa mina. akanaphutha kodwa Uthando lalungekho kuba Usho kuyena. nganganalo wamshela ungamthandi. yebo nganginenhloso. Oh. Okay. Nganginenhloso ukuthi njobesho ukuthi yonke into yayi-right sathandana yebo konke kwakuhamba kahle kanti mina ngiyazi vele ukuthi ngibheke kuphi nendawo. Mhlawumbe nje mfethu ukuze yabo singasimosha isikhathi uMagasela akazi lutho. Angiprefanga ngalutho. Mhlawumbe inhloso yakho kwakuyinde zivele sihlalo dabeni ngumuntu oyithandayo uvutho ndaba. Angisheshi ukufika kodwa ngithanda ukuthi kuhambe kufikeke kubona. Singadelay. Okay, so into eyenzeka ukuthi umama ubaba wakhe phambilini wayezwana nomama ongizalayo. Kwaba khona ukuxabana kwami naye. Kwasho ukuthi ngizoxoshwa endlini. Mengixoshwa-ke endlini-ke usisi vele mengangazi asazani yabo. Kwasho ukuthi mase sihlangana wangitshela-ke ibongo yonke into ngasho ukuthi hayi cha mina mengathanda ukuthi ngoba phela isikhathi sesahamba mengathanda ukuthi mhlambe nabakini ngibazi. Ngabona ukuthi usisi uzalwa ubaba wangixosha. Imani Stifuza ukhuluma mfethu. Uthi ngifuna ungicorrecte bhodwana. Yebo. Uthi wena usiso wamshela uvela uneinhloso ezingezinhle ngayo. Yebo. Ungamazi kodwa ukuthi uqhamukaphi. Wawusuvela umazi ukuthi uqhamukaphi. Usisi sazizwana. Sure. Saqale sazwana. Sure. Ngamazi ukuthi okay wakwabani kanjani. Zaqala-ke phela ilapho inhloso zaqala khona ukuthi okay ngoba sengimazi usisi ukuthi uphuma kule family kanje. Ngapreselela-ke nami ngapreselela ukuthi ngiyithole phela le nhliziyo yakhe. Ngiyithole ngempela. So umtshele wena iqiniso ukuthi yamazi lo baba omzalayo. Cha. Ubaba omzalayo uthe wakuhlukumeza ngani waxoxa ekhaya? Wangixosha ekhaya. Kodwa ushade noma wakho. Ushade noma. Basashadile namanje. Yebo. So Yayizwa lento ngqo? Yo, guys. Ngitshele ngqo yini eyenza ukuthi ungamvakasheli ubaba la ethenge khona umuzi emzini wakhe nje othengo yena. Injani injani Relationship yes, wena nobaba. wena nobaba. Good question.
ngathini i-relationship mina nobaba ikahle yona ayimbanga kakhulu ikahle lisazwana ukuthi-ke umuntu yakhe abambisene naye ubaba sinakho ukugejana so ingakho ngingaze ngasondela kubaba sosigcina nje ngakho emafonini ngihlalele ekhaya noma So noma ngabe kuthiwa akakwamukeli-ke uma but la ehlala khona ubaba wakho, right? So yini eyenza ukuthi ungamvakashela ungiphendulanga lowo mbuzo? Yes, ngiyakuzwa ukuthi akakwamukeli uma kulungile-ke kodwa khona igazi lakho lapha and umuzi wathengwa ubaba wakho ngokusho kwashona. Amandla ababa kade ephelele umsebenzi wathola amandla wathenga umuzi. So yini eyenza ukuthi ungayombheka ubaba la ekhona njengobaba wakho kanti awumthandi yini noma bewungamthandi na? Ubaba ngiyamthanda phela yena baba wami uyangizala. So ukuthi ngingayi kababa ubaba la ahlala khona ziningi kakhulu iy'nkinga. So ubaba nje kuhlale kuney'ngxabano kwakhe so umana-ke akathandi ukuthi nami ngiphinde ngiyoy'faka kulezo zinto kodwa yena ubaba shem ngiyambheka ocingweni so ngachitha nami isinqumo sokuthi hayi no angilalele umama ukuze ngingayitholi nami sengingene kuleza nkinga lezi kuloya muzi kababa. Ungakanani umntwana wakho manje? Umntwana wenu una 2 years manje. 2 years. Uke wambona nje nanokumbona nje ukuthi unesiphogo esinjani? Cha kamazi. Wagcina nje isisu kuseyisisu kuphela. Uzizwa kanjani uma umbona? Angazi. Asiyeke nje igaxa usabone yena nje yedwa in person okokuqala lokho. Lokho sukuzwa manje mokulindela. Hayi bengakulindele ngiyathuka. Bengakulindele nje. Usekwathola omunye umuntu wathandana naye emva kwakhe eshaya khona? Hayi bengisamile Nkosi yami ngikhulisela ngizama ingane nje nokuzama baba bamba amato. Mana-ke ngiyazi ukuthi nangula kodwa pretend as if awumboni. Ngiyazi umntwana mesamncane kakhulukazi amanyubhana ahlupha. Kula manje ufuna impahla manje akana kudla manje kundingi. So wabanjani ukumzonda ukade ukhulisa umntwana wedwa uhlisha umntwana wedwa yena he's nowhere to be found ngaleso sikhathi. And namanje usupholile na enhlizweni noma kuvuka kabusha if uqondana ukuthi uyambona manje? Indaba yakhe yo uyangiphathisa ngestress kakhulu ngoba phela uma kuziwe emntwaneni njengoba ngisho ukuthi ubaba sisixhumane naye ubaba shem yena umuntu oyengisiza kakhulu ke. Okay. Ubengisiza ngomntana ngoba nje mawuthi ngidinga into ethile kuyaphuthuma ukuthi ngixakekile mina kakhulu ngifonela ubaba baba kuwukuthi ubekubhoga futhi ube yena ongisizayo. So ukubhala kwakho kuhlelo mawuthi ufuna ukuhlanganiswa noSean uthi ufuna uthando kuyena noma uthi wena ufuna ukwazi ukuthi wenzeni eshaya khona because ngenzeka ukuthi ubhale ngoba nakho usazi ukuthi usaphila kodwa lowo muntu noma asaphili na kodwa uthola ukuthi nezinye inhloso vele. Hayi ngokuthanda ngiyabonga. Okay. Ngiyabonga Nkosi yami. Sengamukela ukuthi ake kuhambile. Inkinga yami enkulu ingane yamdinga phela ifuna ukwazi ubaba. Also nobaba wakho ukhumbule. Nobaba ubaba kakhulu because phela uyathetha njengomzali ukuthi kwase kuba inkinga yami manje lena kanti uphi umuntu okwakuyena. So ngokumazi kwakho ubaba mengabona ukuthi ubaba umntwana ubani ucathi kuzokwenzakalani? Ithini injani personality yababa umuntu onjani? Ubaba angazi. Okay. Angazi ngathini angazi. I have a question for Sean if you can allow me. Sean, wawuneyinhloso zokuthi ufuna ukuzoyiphinselela kulo baba wakhiphe ekhaya. Njobe sechazile mubeza boba uthi kune toxicity vele in that family. So that is why uSean waxoshwa usisa zange feel comfortable emndenini wagcina naye removile wawukuthi uba ne relationship nomuntu omzalayo. So mina ngifisa ukwazi ukuthi njengoba usukwenzile-ke lokho how do you feel now? Usuzizwa kanjani? Cha angikho proud. Siyeke proud uzizwa kanjani nje? Yebo vele ungeke ukwazi ukuyiqhenya ngalesi simo ngokubuka kwami but angazi I stand to be corrected. But into engifuna ukuyazi ukuthi usukwenzile-ke lokho awufuna ukwenza. Ufila kanjani-ke manje? Imizwa yakhe ihleli kephi manje? Like you satisfied, you like okay cool now ngenzile lento. Yeah.
you still angry. Yebo ngiyenzile lokho. So umntwana lokho wakho ozalo wena uzowenza njani ngaye? Umntwana. Cha phela umntwana akanacala kodwa phela ukhona ngithi ubaba. Wena ufuna ukuba nayo ingane yakho uyibone. Wawazi kodwa uthi sizomisa noma uthi uyayishayela nje ngekazamitha. Inhloso ukuthi ngimithise manje. Kwakuyiyona? Yes, usho kanjalo Noma kuqala. ama-twin nje, inhloso yami nje Usho kanjalo. ngimithise. Kuze ukuthi yena lo wangixosha enakekele zona lezi ngane zami. Oh, nje benqaba ukunakekela wena. Ngithi wangixosha anakekele izingane zami. Uyazi ukuthi kukhona ama-generational curses, right? Oh, if lento iyabuya kwisizukulwana sakho, uzofila kanjani? Because phela umfana intombazana? Umfana. Usazozala naye ingane. I think ushona uthathe i-wrong decision, i-permanent decision under temporal circumstances. Yes. Because wena uqatshenwe kodwa lokho sokwenzile khona igazi lakho phakathi manje. You also involved in this whole thing. Nawe nje igazi lakho selilapho uzokhula kulesi simo. Ngizozama ukukhulumisana noma wengane. Yebo. Kodwa ke before senze kanjalo Sifuzo, how about simthole ubaba? I think it's fair ukuthi azi ukuthi indodakazi yakho uyibeke kuyini. Kulungile ngicela ukuthi simthole. Hayi nami ngigwala. Mina abantu abadala ngiyabasaba and mosumdala izifo seziningi egazini, abo BP, abo ntontoni, uthola ukuthi umuntu omdala kufanele simhluphe ngeindaba yes ezomcindezela, uthola ukuthi uyagula vele, kuphakame nezinye izifo. Kodwa ke ngoba kubalekile and ngiyacabanga ukuthi mangabe kuthiwa akatshelwa uyambozelwa ekubeni sekuvelile kanje uyozabone sebona komabona kuthi. So I think ku right ukuthi singamlanda. Hayi kubalekile nami. Njengoba izwela ke mbukelo Black Life TV ukuthi udaba sebelibekile eThekwini siya understand even though ngifila so sorry for unqo ukuthi ugaxele entweni angahlangeni nayo. Kahle kahle ushona into ade ufuna ukuyenza ukuthi ngifuna ukuzwisa i-step father ubuhlungu. Kodwa wasesebenzisa unqo ukuze lokho buhlungu babakwazi ukuthi afile. So njengamanje ngicabanga ukuthi njengoba ade sesikhulumile ke noStufuzo ukuthi azivele sizame ukumthola ubaba simlethe la ayibonele yena ukuthi usenzeni le disaster engaka eyenzakalile. Uzoyenza kanjani uzoyilungisa kanjani ngoba phela nangu indodakazi nje befuna ukwazi ukuthi baba engane uyena lo wamkhipha endlini egcekeni. Mina umlengeni Makasana Stufuzo asambe solanda ubaba sibuye sohlala nala sibone ukuthi usenzani. Njengoba ade sesichazile ke mbukelo Black Life TV ukuthi ubaba sizofanele kuyasiphoqa ukuthi simthathe simthole njengethimba ke lisebenza umsebenzi omangalisayo ukuthi bakwazile ke Stufuzo nangu baba la idizwe ukuthi Umlanda fresh. Hey Ngiyaphila njani Black Life? Siyaphila baba. Siyaphila. Ngicela abantu introduce usichazele ukuthi kahle kahle ubaba ubani. Lo phambi kwenu uVuani waChiya. Okay. Ubaba lokhuzane ka Dodakazi. Oh Nqo baba kaNqo. Yeah. Unqo umzalele kephi emshadweni ngaphandle. Indaba ende nje kodwa ngisebe basihlangana noma besevele ekhona. Kubonakala ukuthi phela ingane masuka waba nengane ekhaya ugcina ngasezinto singasahambi kahle egcekeni. Ngoba mangizwa nje noma bengizwa bese ngixoxa phela ingane yakho yakwazi uyilandelele uthole ukuthi kunjani ngathola indlela ngichazela ngayo nayo ukuthi abahlalisene kahle noma wa lo yilokhuzana ongamzala. Oh kodwa yena uzalo wena biological. Uzalwa yimina. Oh hayi. Ngabe sengizwayo ukuthi ngoba angaze ngibuze uma wakho uzogcina ixabane nengane ugcine senigcina kanjalo. Wahlala lapha ukuthi ahlale khona. Baba kaNqo yamazi ushona? Ngiyamazi ulokhuzana ingane Cha indodana yakho. indodana yami kodwa ngayizali. Hayi uyaphi kodwa baba. Indodana yakho ngisho ushada nomama wakhe. Kunjalo impela ke. Okay. Bese ngicacisa nje ukuthi. Oh okay. Mhlawumbe ke ngabe nje wamgcina nje ubumbona nje namhlanje. Hey kade ngicabanga ukuthi mhlawumbe iminyaka emithathu edlule. Mhlawumbe the time kade ugcina nje ukumbona wahamba kahle ekhaya. Kwakukuhle. Angikhuluma iqiniso lonke nje akuzange kube kuhle impela ngoba ingane ungayizali bakithi ngixolisa ukubeka kanjalo ukuthi ayikhuliseki
Ngobani? Ingane uthi mhlawumbe noma uyitshele ukuthi mhlawumbe kumele wenze ukuthi nokuthi ngathi ayiphatheki nje. Ayithumeki noma ukhona umama lapho kuba ngathi manje ingane uyayihlupha yabona. Cabanga kwakho noma ukubona kwenzeka ngendlela ubona nje kusekwenzeka ngayo. Ubona ngathi bangani manje uyayihlukumeza ngagcina sengikhuluma noma wayo nje ukuthi lengane akukho lapho mhlawumbe engahlala khona. La engahlala khona phela manje kuba ngathi ngiyayihlukumeza noma ngihamba ngithi mhlawumbe usale ucente egcekeni phela umuzi nomuzi ufuna uhlale njani ulungise manje ngicela engakwazi ukuyicontrola nami ngoba nami bengiyithatha njengobaba wayo. So kanjani wawuyithatha njengobaba wayo ngumqondo right ukuhlonisa ingane nomama ngoba wena uthanda umama? Akubona umqondo okahle impela kodwa sengisho ukuthi ingacontroleki ngoba phela sinesikhathi mangiyala ingane ngithi ngicela ukuthi wenze ukuthi nokuthi uyenze ingane ingakwenzi lokho ngalokho kugcina mhlawumbe bekwenzeka impela mangithumile mhlawumbe ngicela ukuthi wenze ukuthi nokuthi egcekeni mhlawumbe ucente ukuthi ingane ingalokho uzani ingakwenzi lokho. Bekwenzekeni baba umvuse nje ngo5 ekseni umenze imisebenzi yasegcekeni ngo5 khona la ukhumbula khona nje. Ya bekwenzeka kodwa hayi njalo ukuthi phela ingane la kumini ukuthi ingane kumele uyikhulise njengendoda. Ikhule nayo hayi ngoba nakho ihlupho kodwa ingane ithatha leyo nto njengokuthi uyayihlukumeza ngoba awuyizali. No ngiyakunderstand. So uthe esehamba ke uShawn ekhaya lakho usale wenza kanjani nomama wakhe? Umama wakhe bomkhombile yini ukuthi indodana yakhe ngiyayikhipha mina la noma nahlala phansi naxoxisana kwakuvumelana kwenu nobabili ukuthi niyamdedela umntwana ahambe? And nanithi akahambe aye kuphi wayeyohlala nafe nambeka kulowo muzi loyo nathi hlala la ngoba siyahluleka ukuhlala nawe noma navele namkhipha nje nathi akabone njengechwane lenyoka azibonele yena? Ukumkhipha kwami njengoba ngangizwile ukuthi ukhona kalokhuzana kagogo wakhe ngangizimkhiphela lokho impela ngikhulumile nolokhuzana noma wakhe ukuthi sengiyahluleka mina ngicela ungenani ingane zanjani yakagogo wayo kusho ukuthi ke phela ingane nayo iyona igcina ikhethe lapha engaya khona ukuyicontrol ingane. So njengoba ubonile ukuthi umama oshade naye manje uyahluleka ukuhlala nendodakazi yakho ezalo kuwe, ngiyaxolisa ukukhomba indodakazi yakho, so nawe ubone ku right ukuthi ongcono nawe khiphe eyakhe indodana ihambe kube ukuthi niyalingana naye manje senisele nezingane zenu ezalwa inini? Yebo bekulimaza kakhulu ke nami ukuthi ikhona ingane angizala kodwa manje ingane yami engizalayo igazi lami ayikho. Shuthi baba leyo nto leyo iqale lapho wena unokwata ukuthi anilungisanga kahle, kanti uma usuka uyolobola anixoxisani yini beneyivumelwano ukuthi okay ngikuthole sewumdala so nomntwana womunye umuntu mhlamba ayikho indlela yini ukuthi singavumelana ngayo kube ukuthi sishada nje sihlala ndawonye nje sivumelana ngalokho hayi kuzohlukumeza abantwana? Kodwa ngiunderstand i-relationship yenu and yayivutha ngaleso sikhathi ivuthela nini noba uthi but nithini ngengane enifike ngazo kwakufanele benze njani abantwana? Kwakufanele babuyele emumva noma nanizobagwinya? Yayithini into? Savumelana impela saqala kodwa kube ukuthi ke phela ngokuhamba izinto gcine eyishile singasafani ngendlela enikhulume ngayo. Kwashintsha izindlela ugcina ubona ukuthi hayi khona besingakhuluma kodwa ngoba phela kwesinye isikhathi uba lo wavumelane naye. Hayi bengikhulume noma wakho. Okay. So baba awulwelanga ngani umshado wakho? Why wavuma nje izinto zilokho ziyabona ukuthi nakhuluma kodwa bese kufanele kwenzeke mawubona ukuthi akwenzeki ke wayengahlali phansi njengenhloko yekhaya ukhulume nomama wasekhaya ngabantwana? Hayi bengikhuluma kakhulu ngizamile kakhulu ukukhuluma naye kodwa akazange angilalela ukufika kwesinye isikhathi ngigcina singasazwani nje noma sesihlelo ngibe sekukhona kulo kutwisana lo. So manje sengiphise ekhaya ngoba le ingane enizale ngaphandle azikho egcikeni sekhona lezalweni naphakathi? Hayi bese kuphileka ngalokho. Kuyaphileka manje kumnandi. Nezingane ezalweni noba ukhulahlile kunamagazi enwalehlile emgaqweni. Noma ngamnandi ngaleyo ndoda nje ekugisi kube khona lokho yabo. Okay. Yazi baba indlela ekwenzeke ngayo izinto sibone ngazi ukuthi kwaqala lapha phezulu kwaze kwazoneka umntwana nje njengoba ubabona behleli kanje baba nokuzwana boba u2 behlangana la behlangana khona bona boba u2 ekuzoneni kwabo kwaba khona uthando phakathi kwaze kwaba khona nomzukulu nje njengamanje igazi lakho elithi wena umfana ke futhi ke uyamazi
Hayi angimazi. Awumazi. Uzizwa kanjani mengikutshela sinomzukulu? Hayi ngiyashaqeka impela ukubona ukuthi Awazi ukuthi indodakazi yakho inomntwana? Awushongo ukuthi ubaba uyazi ubekulekelela? Ubaba uyazi yena bengilekeleli bangicela imali ngoba bengicela kuyimali. Uze wathi akahambe ayofuna indaba ukuba Ubaba wengane usukhathele wengane. ukondla ingane. Uyena obengifuna kakhulu obengithithisa nje imbuza njalo ukuthi uphi kanti lo. Pho baba waye uthi awazi ukuthi unomzukulu noma uqonda ukungitshela ukuthi awazi ukuthi umzukulu wakho owakabani? hayi ilapha impela ngoba phela ngikube hlale. Nango kubaba wakhe. Hawu. Qonda ungitshela ukuthi indodana lo wena lokhuzana umkhwenyana wengane yami. Yebo baba. Lo wamxoshisa sewubaba wena nje umzukulu lo mkhulisayo ingane kaShona. Wena Shona ukwenza kanjani into efana le? Angisiyona nje ingane yakho baba. Angisiyona nje ingane yakho mina. Angisiyona ingane yakho njengoba usho nje ukuthi kwaphileka kamnandi sekingekho nami-ke ngaphila kahle awungaze ngayitholela isinqanda mathe awu. Kwasho ukuthi-ke baba igazi-ke ngathi liyafana wena nalawo. Ngabe sengigqibelela phambili ngenza nje sure ukuthi wena nje uzonginakekela igazi lami lelo engalifuni. Kodwa uyazi ukuthi into oyidalile, uyazi le nkinga oyidalile ingakanani manje. Le nkinga oyidalile uyabothi ingakanani. Hayi Kunokuthi uyilungise lento, kunokuthi uyilungise udala inkinga enkulu engeke kwazi ukuxazululela. Baba nje wena awulungisanga nje waze waphuma umntwana awulungisanga nje kusabhekene nawe sike kufike la manje. Yazagaxela unqo. Uzoyibona kodwa le nkinga naye mhla waba nengane uzokwazi ukuyibona lento ukuthi inzima kanjani ube khona kuba nzima osesikhathi ukhule nengane ongayizali bese egcekeni. Manje kuzokwenza engakhuliseki ngayo. Nawe ingane yakho nje ingeke isashada noShona. uShona akayifuni ingane yakho. uShona uzusunqa ubuhlungu ukuthi akamthandi wayifuna ukwenza show ukuthi wena uyayifila le pain wamfilisa yona isikhathi ehlala ekhaya wamhlukanisa noma wakhe. So manje wena lengane yakho nayo izoba nengane ngaphandle mekhona umuntu wesilisa othi ufuna igane uzowanqaba amalobolo ngaphela izofika nengane ngaphandle kuzokwenza the very same. Uzomisa kanjani? Kwakumele enze ngenye indlela kodwa mhlawumbe khona indlela engayithola ukuthi ayilungise ngayo le ndaba. Baba masikwatile asikwazi ukuyikalela ukuthi ukukwata kwethu akufike thenini sizolapheka mesenza ini. Noma yini efike eqala emqondweni sisenza yona le. Naye wayefuna kuba right. Angisho ukuthi ras lento ayenzile but isuka lapha phezulu. Kanti inkinga ukwazi ukuyilungisa ngenkinga. Kuze sikwazi mhlawumbe ukuqhubeka into zibe sesimeni. Ufuna naye enze ngenye indlela ngoba mayenza ngendlela engenze ngayo mina ngamanye amazwi ugcina afane nami yabo. Yebo mina nami ngizange ngisodwa. Angizwa. Akana inkinga nokufana nawe. Wena umfundisi wena ufuna unikeza ama-twins. Yazi ngazi ube kuthonyanga ngami ngabe ngembamba ngezandla khona manje asivumi baba sizokhuluma la njengoba ubaba eseshilo ukuthi vele igazi akusilona ukubamba la ngezandla lokho akusiyona inkinga. Ningali no asingeke sikwazi ukufunda. Izwa nje uthi ithinde engane ngilalele engane ikhulume kuyisa phambi kwami ngimdala ngingaka ngiyindoda. Awusazi ukungihlonipha phambi kwabantu. Hayi lishe lisiyenzekele. Ninja. So unqola kulento leni nibeka phi guys? Shona nobaba nangumuntu ofuna ukulwa naye phambi kwakho manje. So lo mphefumulo ongazi lutho wona oyibonela iboyfriend wakuthanda nimbeka phi baba nje konke nje nawe baba ngifuna ukuza from you. I wish umama mengabe ukhona naye because I think kuningi kade fanele simfundise kona njengomuntu esifazane because ubaba njengamanje usefanele uthathe njengenhloko phela. Lonke lento bayenze boba uthi ubakhipha ingane abayizale ngaphandle ukuthi bangena kanjani emidlelwaneni bazi beningane ngaphandle ukuthi bazophilisana kanjani. So nimbeka kephi umntwana lo la? Kufanele enze njani unqo? Angisayifuni into emhlanganisa naye. Angisayifuni into emhlanganisa naye. Yini ungayifuni into ezomhlanganisa omunye nomuntu? Okuyikhulisela umzukulu wami ngoba manje angizwanga mina bahlangane ngayo. Uthi awusayifuni into ezomhlanganisa noShona unqo. Why kuzomela umkalele? Ayi uyobona ngaphandle kodwa nje ngangifuni ukubabona bendawona. Baba kumanje unomama endlini. Ohambile wayomlobola wena ngenhloso zakho. Mhlambe ngabe wakhethelwa yini wena? Nayikhethela kodwa yena ukwenza ngenhloso. Ukwenza ngenhloso kungizwisa ubuhlungu okusho ukuthi akufanele vele beqhubhe ehlale ndawona ukuthi ingane yami lokhu ihlukumezekile. Imake baba.
Mhlambe ngelinye ilanga ngiyazi ukuthi usathuswe nangokuthi nje umzukulwana wakho nangubaba wakhe. Wathi usuhleli nje wedwa endlini, ubhabha, ucabanga ukuthi hayi no, ibuhlungu phela lento engiyenzile kumntwana. Wafisa nje ukuxolisa. Bengifisa khona, bengifisa. Kwenzekalani? Bengifisa kodwa gcina ngatholanga ithuba bengasamazi ukuthi uhlalaphi. Ngase ngikhuluma naye uma wakho ukuthi mhlawumbe ongenana azama ukuthi ayithole ukuthi ikuphi ingane. Kodwa obesimo sengisithole saba kanje. Ngicela uphendule ubaba. Mengakufisi ubaba uphendule mina la wathi ba right isimo sabangcono emva ukuthi le ingane zangaphandle so akayisoli ingane yenze. I think for bona umama akayisolo ukuthi ungqwa ngabibikho ingane indoda yakhe ingabibikho egcekeni nobaba akayisolo ukuthi ingane inkosikazi wakhe ingane ba right noma manje usho njalo imanje ezini ukuthi uni right emva u right phela u-right kumina usho ukuthi ya yabo after le yanto le saba right thina sabomndeni sasudinga saba right solise kodwa ngaphakathi bekukhona lokho kushoyo unembezi yebo ukuthi le ngane phela bakithi noma ngayizali kodwa ingane umakoti wami enginayigcikini ngakukhona yayiba khona kodwa manje sekuzobeka ngikhulume noma wakho ukuthi ngicela ukuthi ubheke phela mhlawumbe kulezi ehlobeni ubuze ubheke ukuthi ingane ngabe iphila kanjani ngoba nami ngumuntu nake nayihambisela kodwa ukudla la ngicabanga ukuthi ekhona mhlawumbe kagogo nje bathi assume ukuthi uzoya kagogo ngoba besasifona ingcingo nesithola sasithola abaze bayibona ingane akaze ifike ingane ingakho kumina kade ehlele emgaqweni imagine 6 months esemgaqweni and uchazile ukuthi uma wayefika ezombheka bongazi uma ephuma endlini ukuthi uphuma uyapi hayi kusho waye akazazasho kusho waye ngifihlela kuba ayibona bungeve kodwa baba uyibhubesi kuma bongamhlafuni hayi bengekho njalo yini pho asabe ukuchaza angisho ushilo unqokuthi wena uyakwazi ukuxhumana nawe over the phone ninayo uzwano ni right kuyikona ukuthi akaye ekhaya lakho pho yini ungakaze uyixaka angixaka kodwa shushe wayengicabangela ukuthi mhlawumbe ngeke ngivuma engibikela ukuthi ingane ikhona lokho kusho agcine naye sephuma enza njengomama naye uzizwa kanjani ingane yakho yentombazane emisi kulesi simo ayikubhlungu kakhulu impela ngiyazi ukuthi impela ngayithi yebo khona ngiyamcasukela lokhuzana undodana kodwa manje mangihamba ngibuye ngiyabona ukuthi hayi imina ngaba nephutha yebo nje umzukulu uzalo ndodana yizwa lento eyishoyo yangilimaza impela lokho into ngeke ngikwazi ngayiqoba ngithi cause ingane zandawonye so mawusuzwile ke baba mhlambe ulindele ini kubaba womntwana izinto enjengeimfanelo zasekhaya nawe njengobaba ozala indodakazi mhlambe izinto enjengogeza muzi klawulo ntontoni singamaZulu mos siyazenza zonke lezo zinto ulindele ini yebo kuyadingeka ukuthi balokhuzane sikulungise ngokwesizulu solakala imbuzi mhlambe ke mase ngibuyele ngakwena Shona ikhona into enhle ofisa ukuyenza maqondana nomntwana uyoyenza lapha ekhaya la kababa izinto enjengenhlawulo yebo nokuthi ngivumelekile ukuthi ngihambe ngigeze umuzi yebo ngihlawule ingane hayi yebo ngingakwenza lokho okay nayo inkinga yebo uthi ubaba akazokwamkela njengobaba womntwana uzizwa kanjani ngalokho hayi cha ukuzizwa ngakubeka eceleni lokho kodwa ukuthi inkinga nguyena ubaba womntwana okay ukuthi yena uzongithatha kanjani noma ungithatha nguyena ekugcineni wow and lento engizoyenza uzobe accepta the fact ukuthi ubaba womntwana uzogeza hayi ukuthi indodana ngoba ngeke ngigeze umuzi ubaba womntwana uzong-accepta baba uzokhula umntwana uzobhodla ngaphakathi nami ngiyabhodla kancane nawe uzobhodla uzomthanda nje umzukulu wakho so mase baba athambise nje inhliziyo uzoyithambisa ungayithambisa baba inhliziyo umbuzo nje o-clean ongaphumi engcweleni uzoyithambisa kodwa inhliziyo ukwazi ukumamkela futhi njengendodana kama ubhlungu kodwa ngizokwazi ukuthi ngiyamukele ngizomukela njengendodana kodwa ngobe ngisho ukuthi
ukuthi baqhubeke bethandane lokho ngeke ngikuvumele. Mengithi umamukele angisho ukuthi abuye azohlala ekhaya lakho ngoba uvezile ukuthi ni right manje. Angisho kanjalo. Sengisho nje nokufika nje azizwe amukelekile ezobheka umama wakhe, ezobheka abantwana bakwabo, azobheka nje umndeni nje uwonke. Hayi Uzomamukela. Uzomamukela. Ngicela ukuthi uma-ke kuma. Ngiyazi umuntu omdala akathunywa kodwa ngicela ungivumele ngikuthume kuma ukuthi naye kalungise isimo sakhe nonqo. Ngifuna kanjalo impela nami. Ngicela ungamfuqi futhi ungamphoqi. Uzame nje ukukhulumisana naye njengesithandwa sakho. Njengophesini wakho. Ngizozama. Makasa. No, uzizwa kanjani? Hawu msize bandla Stufuza. Akhulume. Uzizwa kanjani Sithando? Hey. Angazi thukile ngimangela. Angazi impela angazi. Wazi waba senkingeni ongahlangene nayo. Hawu. Like ngifike kanjani la? Angazi kumele imbize ngobani. Angazi. But vele musushilo ukuthi ama-feelings ashona awasekho ngoba wakhulela wedwa wangakhombisa ukuba umuntu opresent, ongakhombisa njengomuntu ofuna ukuba upresent father kumntwana wakho. Ama-feelings awasekho awusamthandi noma usumbona uyazizwa ukuthi awusamthandi angithi angivumi. Angimthandi vele. Phelile. So siyamdinga kodwa ukuthi abe ubaba enganeni yakho. Yena inkinga leyo-ke manje. Njengoba sekunjena nje kuvele lezi zinto sekuyinkinga phela. Ingane izokwamukela kanjani lokho? Izokhula ibe ndala. Kodwa ngayayi ngaliphaba nje nowadays inkinga zey'ngane ziyahlukumezana manje. Izocwaswa yona yodwa. Mina kodwa ngizokuchazela ngokwami ukubuka lesi simo. Ukhumbule ukuthi uSean vele he is not your biological brother. So kahlahla nihlobene. Kuwukuthi uma wakho, ubaba wakho washada uma kashona. Kuwukuthi ya understand the things amichaza. So I don't think ukuthi khona indlela ingane ingaffecteka ngayo leyo nto mikhulu. Wena nje ngifisa ukuthi ingane ivumele ibe nobudlelwane nobaba wayo. Emva kwalokho kumele bikhula ule understandise ukuthi ayi yabo ubaba wakho usibani ubaba wakho usibani. Mase kuvela ukuthi kwenze kanjani hawe mangazi ngithini. Ngiyikhona lento ngisho Stufuza. Yayidubula. Yo ayi iyasanganisa yona kodwa nami ngibona ngathi nje angisazi but ngizama ukumisa isibindi sithandwa sami ngifuna ukuthi ube worried kakhulu ngomuntu ona 2 years for now but ngiyazi lento le izomthatha azabe mdala uzokhula nayo okubalekile ukuthi enze ingane ubaba wayo bazane babe nebudlelwane. Nginankinga nalokho ngizokwenza regardless ukuthi yena qhamuke kanjani ukuthi wena nje ngikudabukela kakhulu engicabanga ukuthi uyayidinga ngempela ama expects because angikwazi ukuyifaka ecathulweni zakho. Uyayijolela kanti wena kudutshulwa ngawo umunye umuntu uyimele nje wena uzumithe lapho. That's so sad. Angazi wena baba nje bomzali unqofila kanjani mina ngizizwa kanje ngingamzali. Hey ubhlungu kakhulu. So ngifakile ingane inkinga. Ubhlungu kakhulu yebo ngakwenza. Bengazi ukuthi mhlawumbe lento engayenza ngadala inkinga efana njengalena njengamanje. Yebo umfana ngithukuthelele kodwa ngaphakathi enhlizweni ngiyasho ngiba nokuyisola ukuthi ngenza into engakanani ngaze ngenza iphutha elifana naleli. Cabanga uzopheya kwingane yakho. Ubhlungu yabo uthi nje iso ngeso ngampela. Ubhlungu ngampela ngifisa nje nabanye obaba into efana nale bayizama kuyilokhuza. Yes, ngiyabonga. Siyazenza izinto ngokucasuka kodwa ekugcineni sinayinaki iphumela yakho. Baba kuye kwenzeka ukuthi uthola ukuthi umntwana akhule ngaphansi sokuthi akhule ngaphansi kwesimo sokuthi umama wakhe ushiyiwe ubaba womntwana. Ahlezi njalo umntwana amcindezela ngokuthi ubaba wakho this, ubaba wakho that. Baba azafake nama spices, afake nabo mixed herbs, add. Le nto leyo ikidale inzondo emntwaneni. Ehlezi ecabanga ukuthi ubaba mina. Uthola ukuthi ayikho why leyo nto. Akwenzekanga lutho. So ngiyacela ukuthi umzukulu wakho nimfihlele ukuthi kwenzakalani kwasekugcina kanje. Angazibone ngazi ukuthi kwaba isiqalekiso ukufika kwakhe. Cause naye uzemphatha kabuhlungu lento, phatha kwakhe kabuhlungu akudlulisele engisho enganeni zakhe noma ahethe omunye umuntu uthola ukuthi unayo kwi-relationship. So ngiyacela nivumelane ngokuthi umntwana akazotshelwa lutho. Ngiyazi ukuthi internet ayikhohlwa. Mhlambe ngenzeka ayibone le video ngelinye ilanga angazi but ngiyacela meniphila nodwa egcekeni ake nenzeni umntwana akhule right aluze uthando lwabazali baba wethu noma ngabe kuthiwa basathandana. Ngiyacela
ngiyakuzwa impela uma uchaza kanjalo kodwa sike sifihle indaba ezifana nalezi ngithi mina uma esethole isikhathi Yes. sizosithola isikhathi sokuthi alithole iqiniso futhi alithole kuthini ngoba indaba ezifana nalezi ungathi uyifihlile Umakhelwane boom. uma ingane esizwa ngomakhelwane indaba sokuba indaba enkulu iyabaleka nasekhaya mhlawumbe igcine lemgwaqeni futhi nayo ngithi mayithola sesithole isikhathi sokuthi sekufanele ukuthi sixoxele ingane kumele senze njani sitshele lazi iqiniso noma kubuhlungu njalo uzohamba ibhode na Kuyezwakala. Sean, ucabanga ngani ngokuhlala phansi ne-psychologist, bodle, khipha kusenhlizweni, nawe ngqo, nicabangani? Niyalifisa ithuba enjalo noma anizibhekanga? So in terms of i-therapy session or ama-psychologist siwabone, ngifila ngathi ngingathanda ukuthi ngihambe naye inkosazane le ngoba waye-victim kwinto engahlangene nayo. Engahlangene nayo. Iphutha lami ngiyalibona yebo ngize nge-anger futhi nginganandaba. So njengoba sesikhulumile kanje yebo iphutha ngiyalibona. And mengathanda ukuthi sihlale yize mhlambe esingeke sabuyelana kodwa sibe nobudlelwano ukuthi ingane ikhule under uthando. At least ke yona ikhule under uthando nokuthi njengoba senishilo ukuthi ingane ingatshelwa ukuthi kube kanje nakanje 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 kube nje ingane ingaze ihlumezeke nasemqondweni nasesikoleni nezinye izinto zizohlukumezeka. So mengathanda yebo ukuthi sibe nalo opportunity ukuthi sinikezwe sihambe sokhanselwa siluleke sikwazi ukuthi sikhulume sibhodle ngoba naye I think usisi njengoba ethule kanjena uyena umuntu olimele kakhulu then thina sizoba uthuka nje. I love that. Yebo. Ithina sekade siphethe ibhamu ekade iphathi nendawo sidubulana kuyena. Kwashayeka umuntu wrong. Yebo. Innocent. Innocent. So mengathanda ngempela ukuthi sithole usizo. Kuyazwakala ngibonga kakhulu. Uzizwa kanjani wena? Ngalokho ngikucela. Ngiyacabanga ukuthi ngiyayidinga nami counseling. Ngangisiza nje futhi kakhulu. Ngiyayidinga kakhulu ngiyayidinga. Ngangisiza mana ngisiza ngayo. Ngikwazi nami ukuprocessa yonke lento. Magasela mhlambe ke sesivala nje. Ngicela bandla batshele wena emakhaya ukuthi asibanikeza ama-tips ukuthi benze izinto siveza ukuthi emhlabeni kwenzakalani. Asisho ukuthi abenze kanjalo ukuthi sesebaphaphamisa manje ukuthi umuntu mayekwenze kanje mbuyisele nawe ngokuthi wenza kanje no asikho lapha. Ngicela bezwe ngawe ukuthi sicela lokho nje. Okay, yeah, thank you so much. Into engiyibuka kulesi simo njengoba sichazile isitofuza ukuthi asikhondoni anything, we're not trying to promote lento eyenzakalile. But into ezama ukuyiveza ukuthi sometimes uyuthi iso ngeso kanti sekuzodamageka sekuzolimala nabantu aba-innocent in the process wena ngesikhathi uzama ukulimaza omunye umuntu. And also ukhumbule ukuthi impilo ikanje uNkulunkulu indlela asidale ngayo. Yabo nje basithi umntwana singamtsheli ngeke size simtshele futhi yabo as umndeni. But one thing, trust and believe, if umntwana nina ningazwani naye uzokhula under lokho mekhulu izobe simhlukumeza lento not understanding ungathiwongo lutho. That is when abantu bazothi ingoba wena wazaleka kanje. So mina I'm praying ukuthi ama experts asebenza umsebenzi omkhulu kulesi simo salomndeni ukuze bona bakwazi ukuthanda ingane ngendlela kakhulu, if I can put it that way. Angazi noma yayidubula in sense ayibe kanjalo nje lento ibe fair. Vele ingane inikeza uthando into ebalekile ukuze naye ngisho noma sifika istory ukuthi kwenzeka ukuthi izobe ingasanayo umthelelo omkhulu impact enkulu empilweni yakhe or ingam affect ngendlela errong. But ingane engakhulanga ngothanda isikhathi siningi ugcina usuthi hayi wena ingoba bakho akuyena lo yiko uzukhula kanje. So I think wona amazwe nginawo ukuthi I wish after inibonile ama experts guys make sure ukuthi nayithanda la ngane Sean Healer bro wami, I'm so sorry ukuthi you were kicked out at a very young age kwafanele uyibonele uhlala estradini. I'm sorry ngihale leyo. However, isinqumo wasithatha ukuthi uphindisele kubaba silimaza umunye umuntu ensekhona negazi lakho phakathi. I wish ukuthi ngathi ungahila ukwazi move forward nempilo yakho. Nawe sithandwa sami
I'm sorry ukuthi uthola amaxhaphazelo into engahlangene nayo. Usazokwazi ukuphinda uthande, you still young, beautiful, and umntwana wakho umkhulise ngothando. Uvele uphume nje kulento. Yonke lento nje angazi ukuthi uzenza kanjani kodwa ngiyathemba. Baba, I wish nawe ungakwazi ukuhlala noma nikhulume njengoba nje sechazile uStofuzi. Menithandana guys, angisiboni isidingo sokuthi meningane ngaphandle ningayikhulumi leyo nto before ningene emshadweni. Ngaze niyibophezele. Ningayibophezeli menibona ukuthi ngenikwazi ukumela lokho. Yeah, understand. Khona njengamanje njengoba nihepa nikho happy ngoba manje kuyonakala la ingane zileze nidlalise ngaphandle kwenzakalani ngazo. So I think ilokho nje mina engisukuma nakho kunye sekudedele ama-experts abone ukuthi enze njani wona. Sure, ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile, ngiyabonga ukuthi uhloniphe, and nawe babuchiya. Thank you so much. Nawe Nqomfethu ukusithemba ukuthi singakwazi ukuthi siqhamuke nesolution kulolu daba lakho kade ubhekene nalo nenkinga ebhekene nalo. Njengoba ke mbukelo Black Life TV udaba sizamile ukuthi silixazulule ngendlela ephusile ukuze umndeni bakwazi ukuthi baphinde bazwane noma ngazona ke inkinga zomndeni kuyiso ngeso kodwa lento lo yayibona siqhamuke emndenini kusho simagasela lento nomndeni yangilandela asikho ke lapho. Let me love and leave you guys, ningakhohlwa ukuthi ni subscribe emokuthi awukazi usubscribe, and also make sure ukuthi you like, ucomment emokuthi niyathanda ukuthi libuhlelo liphinde liqhubeke. Uma ukuthi nawe futhi ukhona umuntu ofuna ukuyiphindiselela again noma sowayiphindiselela again, it's easy, vele ubhale la kwi-email thina sobe sesiyaqasatha as iBlack Life TV sinithanda ibhadi. I'm out. Sixolise futhi nane umsindo amankakane niyazi nani sisemnyango. Sixolise futhi nane okushintshana ngama-mic kade sishuthela ePMB kungeyinsuku ezingakanani, and umuzi esagcina ukushutha kona bangqubuzana ngale ndlela ukuthi basibulalelana nezinto zokusebenza. So siyaxolisa nje isikhwishi siyadluliselana ke manje ngama-mic engazi ukuthi besingazi ukuthi sizoba baningi siyaxolisa kodwa na kanjani kungesikhathi singakanani. I-equipment izobe ikhona iphelele. Ungakhohlwa ukuthi umhla ka-5 kusukela umhla ka-5 no nginamanga kusukela umhla ka-3 kela umhla ka-20 ispecial lapha ku-Black Life Pharmacy sikhona. Mekuthi khona i-products oyidingayo fona ubuze ukuthi Stofuzi hamba kanjani lapho nangumnyona mengishiya hayi bona ngumshado wami uphela bo phangisa shesha kuyaphuthuma nakanjani sokubhosela. Mekuthi usekudeni sizokubhosela. Mekuthi ula eduze eThekwini ungaya ku-93 Queen Street. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.